uNkulunkulu uyikho konke kithi. Amen. Yeah, namhlanje mfethu hayi ngine motivation nje ezothi ukuba mfishane mfethu ngithi make room for growth. I-motivation yethu namhlanje ithi make room for growth. Sonke simelwe ukukhula mfethu. Yabo nje mina nabanye abalaleli njengamanje khona mfethu into ayinokwenzeka kakhulu kuthina ukuthi abazali bethu mabesithengele ingubo basithengele ingubo ethe ukuba nkudlwana, you know. That thing mfethu is quite something mfethu because besitshela ukuthi kwesinye isikhathi ngoba mhlambe asikho right financially siyahlupheka. Kanti mfethu that thing is a powerful symbolism ukuthi umzali umethengele ingane ingubo abe nale vision ukuthi lezi ngubo akuzuba ingubo ozoyiqoka kule age okuyo but uzoyiqoka na age oya kuyo. And nami mfethu one might say manje umuntu well off but somehow leyo principle ngisayibambile namanje ukuthi mfethu make sure ukuthi uthenga ingubo for ingane ezithe ukuba nkudlwana wenzela igrowth. So igrowth ibalekile mfethu yabo. Khona izinto ezinokwenzeka uma uthatha ingane mhlawumbe uyisa kodokotela noma konesi babe nalezi zinto zodonga olunerula. Lolu donga likwazi ukukala i-height yengane ukuthi ikhula kangakanani, you know. So uma uhambile lapho afika nengane uyakwazi ukuthi uyimise odongeni bese usho ukuthi hayibo cha usuyakhula usula njengamanje. Ngiyakhumbula ngambe nentwana yami encane mangifika khona ngimbeka kuleli rula and then ngase ngiyamthiza ngathi hayibo boy ongathi awukhuli umndawonye, you know. Engabona umfana stress mfethu yabo ukuthi manje ubaba wakhe uthi akakhuli umndawonye yamthusa lento yamphatha kabe until ngize ngithi hayibo ngiyadlala boy usukhulile. Why ngishare lento mfethu? It seems as if iningi lethu we are more concerned about the physical growth. Mentally and spiritually, if we were to be measured mfethu yini engatholakala kungatholakala ukuthi mhlawumbe uyakhula noma umndawonye, you know. Abanye bethu mfethu kade ngibuka nje mfethu I think seku 19 years umuntu esindisiwe this year, you know. But if I were to be measured ngerula ingabe kungavela ukuthi ngiyakhula noma ngimndawonye noma ngiyahlehla, you know. Umuntu mfethu useneminyaka mfethu ayithola i-first degree but if I were to be measured ukuthi wena njengoba wathola i-degree mhlawumbe 16 years ago, you know, ungabe uyakhula mentally uyakhula ngeko-development noma umndawonye yabo. Sonke mfethu simelwe ukuba sikhule. Abazali bethu used to buy us bigger clothes because they knew ukuthi mfethu thina beyabantu esidesignelwe noma we are created to grow. The question is, are you growing lapho ukhona noma umndawonye? Are you growing lapho okhona noma umndawonye? Ngidlulele kwelinye iphuzu mfethu abantu abaningi banokushawa lento ukuthi yazi emsebenzini ngibhorekile, you know. Emsebenzini izinto zami nje abanginike umsebenzi, you know. I want to talk about that mfethu. If ufeel ngathi emsebenzini ubhorekile, ask for more responsibilities. That's the way to grow. You keep yourself busy and you get to grow when you ask for more responsibilities because you get to do more than what you are used to. Uma benqaba mfethu ukukunikeza mfethu hamba uyo-register mfethu i-course, you know. Hamba uyo-register. Ayikho excuse uma ufeel ngathi emsebenzini ngibhorekile yazi ngihleze ngenza into eyodwa hamba uregister course kothi kuphela unyaka wena mfethu uzobe une qualification uzobe una something mfethu yabo. Ukuthi mfethu uzizwa ngathi ubhorekile emsebenzini hamba uede i-side hustle akube nento eseceleni ezokwenza. Why? Kufana sikhule, kufana kube ne-stretching, kufana kube khona izinto esizozenza. Uma mfethu uzizwa ngathi ubhorekile unesikhathi esiningi thenga incwadi mfethu kule ndima mfethu oyithandayo, you know. Buka mfethu YouTube, buka something that will develop you, that will grow you. Sonke mfethu simelwe ukuba stretched. Kufana singabe comfortable, kufana unjalo mfethu uhleze unento oyicabangayo okhula ngayo. Ngobani sesabancane our parents used to buy us bigger clothes. Every time we measure ourselves against the ruler kufana siyibone sikhula. Are you growing? Mfethu iphuzu lami sengizoconclude lana. Khona insizwa mfethu yayumfundisi wami for isikhathi eside. This guy mfethu uthole i-masters yakhe eseneminyaka ewu-70. Uthe nje retire mfethu kubena umfundisi wavesana wabuyela eklasini wafika wafunda at the age of 70 mfethu this guy uqualified last year usene masters yakhe. Ngiyakhumbula mfethu enye director kwenye inkampani at the age of 65 busy yenza i-PhD. Why labantu mfethu beqhubeka befunda ngisho sebebadala? I think they are telling us something ukuthi mfethu ngisho ngathi usumdala ngisho ngathi usungakanani there has to be a room for growth. Wonke umuntu olalele njengamanje mfethu, what are you doing ngegrowth yakho? Nansi iquote mfethu hash, it's if you are not growing you are dying.
if you are not growing you are dying. Okusho ukuthi akukho ukuba stagnant nokuma ndawonye. All of us mfethu, all of us simelwe ukukhula. Our parents used to buy us bigger clothes because they knew we were created to grow. Are you still growing noma are you dying? God is love. Wow, Thulane ushilo wathi message is short but very powerful.